Sekwazi nibingelela into Fastword TV le la sibheka umsebenzi wabaculi including Okhuzani umfokaMpungese i-album ithi alibona icala yaphuma ngo-2023 between November noma uDisemba. I-album le okwaphuma umkhankaso ukuthi icindezele igcotshwe niyazi abantu abakhuphula i-content yabo ngokuthi yena begqobe lilimaza umsebenzi kaKhuzani bebengena online ekuseni kuze kube ngakusasa belale 2 hours bephinde bevuke babehamba nje beye toilet kuphela bedle baze baba amapokoza baba bakhulu laba bantu laba namanje basekhona abanye ababenefitayo through le album le. Hey sesakubona okukhulu indima kaMaskandi thini la congratulations Khuzani shushu umntanami isize reach ku 1 million views le ngoma kubani ke ku YouTube. Ingoma le eyacinezeleka eyayikade ingenile kubantu asazi ukuthi kwabamba kuphi kwavimba kuphi le ngoma le kumele ngabe even 10 million the way kathi ifika abantu bayimukela ngakhona. Sometimes into uma ingakafiki ayikafiki kodwa abantu bayibukelela even abantu bakaKhuzani bayibukelela abalandeli bakhe le ngoma ngo-2023. Le ngoma le okumele enze imlando after mlando yayingangena futhi laphana kuphi ku-Ukhozi FM ifike ushaya umlando ngoba yayinemessage enzima kakhulu. Right, asidlulinge lapho kwesize la ngelinye ilanga ingoma kwi-album entsha ethi yena inhlanhla iza nebhadi isihlanzeke bani ke 1 million streams. Le ngoma ke isingoma yesi11 ukuthi yenze inike i-million kule album entsha ethi inhlanhla iza nebhadi. Ijoyina obani jola nayo umanikinikana qhwa kahle ngasinsi ohlanye ithanda mawala inhlanhla iza nebhadi babedlala ngami inkungu kakhuhla ngiphuza kakhulu ngelinye ilanga. Le ngoma le ethi na shushu umntanami isingesi4 kule album uthi yenze i-million 2023. Hey yamosheleka kakhulu kodwa le album mfuna uqamba manga. Ingoma esinama million lapha ku YouTube yini mayayaka 3 million alibona icala 1.2 million. Imali yendoda 1.9 million shushu umntanami khanithi 1 million views. Sibonga kakhulu ingane zakwethu masiqhubeka lapha sibheka abantu encane ethi awuyiphumuze album yakhe sihlanze u20 million streams lapha ku Spotify. Lokho ikwenze nge106 days. Lokho is more than 3 months and couple of days ngaphezulu. Right, sekwenze kube album yesithathu ukuthi isheshe ikwenze lokho kubani ke ku Spotify. Uma sithi siyaqhubeka lapha ubani ulimit nale album yakhe kaMovethi unumber 10 bathi sidlulile lapha ku 20 million streams. Lokho nje kwenze nje only 50 days 1 month and 3 weeks kuphela. Umlando ke loyo bathi yena ke i-album yesibili ukuthi yena isheshe kakhulu ukwenza lokho. Yokuqala ngicabanga abantu ke ekamzukulu uma uthi yaqhubeka lapha one umenzi music ethi ezohlala na album yamuva asanda we keep emnandi kakhulu lapha ke umenzi uqondanisile but album yakhe ithema eqala nje ingena kuma charts album yashaya 1.9 million ama streams lapha ke kubani ke ku Spotify ku YouTube iyazenzela futhi album yenza ngendlela ethanda ngayo yenza amawazawaza umenzi ubambe kahleke umgqiqoke lapha. Uma sithi siyabheka lapha ke kwi top 50 album charts lapha ku Spotify number 2 yo ekamenzi ethi ezohlala nawe number 3 ulimit nala lokho eyibambile usehlayo limit nala bafethu after 50 days lokho lapha usebenza kahle kakhulu limit nala. Ubani imizamo yami kufeza ke now usekhuphuka mawala album yakhe ke yathi kusho ukuthi ithule ingena kubantu kancane ke isiyakhuphuka nalokho wakwenza kule album or kule EP yokugcina ufeza ukuthi album EP yakhe ithi ukuthula kancane lapho ekhuphuka khona ingasabambeki usefikile ethi ke imizamo yami album yakhe sikhuphule ku number 5 uma uthi hamba lapha ujikijiki ukuthi game on ngini album yakamuva naye isihlile number yehlile ya number 2 ya number 8 no number 2 yehlile ya ku number 8 umzukulu nokhuphukile ya number 9 album ethi ngifuna into zami umzukulu lokho ifikile bafethu. Lokho yaphuma nge-17 October last year kuyoze kushaya October this year esekuyi top 10 umzukulu. Hayi indaba okudlala the way asebenza ngakhona hayi akafuni ukudlala bafethu. I wonder uzoliphula irecord likaMenzi ukuthi ahlale amaviki amaningi kwi top 10 for the whole year for 365 days. Lokho kade sizokubona ke ukuthi ke uhamba kanjani. Lokho lokho enganze ukuthi sifuna ukureport ke njengamanje umsebenzi yabafethu ehamba kahle online baqhubeka be-stream content kahle baqhubeka abantu beshaya number 1 lapha yana ke uyeza ku number 1 omusha ke lapha kuphi ke kuma trending ku Spot banana not Spotify ku YouTube. Siyazi ukuthi kusewomenzi njengamanje ke bayashintshana bafethu ukuthi sagadelo 3 days usephumule sekungenelo
sikubonga lokho ukuthi na bashintshana ngento enhle-ke yokutrenda. Ngisakahle-ke sisodibona kuzayo khona la kwi-channel yenu-ke Indofire Soweto TV.